Baliphulile baliqeda baba, baliphulile baliqeda ngempela la baba. Ilona nalona, nalona nalo, naloya naloya. Ngilimalile, ngilimalile othandweni akusalanga ngishitha. Ngilimalile baba. Awu. Nyanda yemkhonto. Yebo Ndumiso, unjani? Ngiyaphila. Nyanda yemkhonto. Ungixolele ngokuthi ngifike sengiyikho njengathi ngilethe ikhukhula. Sekuyikho nje ukuthi kunodatshana engifisa simdlale ogqokweni mina nawe. Wakhula-ke bonokho. Yabona nto lokhuluma ngalo. Emzuzwini engemngaki nje eyadlule bengidunguza oswini ebumnyameni uqobo. Ebumnyameni bokuba nenhliziyo engenalo uthando. Kepha ngithe uma ngiphakamisa amehlo nemidlizo yenhliziyo yami, ngabona wena. Inkanyezi, inkanyezi yokusa ekhanyisa khanye bha. Ngokuvunyelwa zincomo zabakhapheyana, ngibe sengithi angithathele isinqumo sokuthi ngizokwazisa ukuthi la engizalwa khona uthando luwumthetho. Sikubonakalisa ngezenzo. Kanti-ke nokugcina umthetho kuwusiko, njengokushisa impepho emsamo. Ngiyakuzwa. Uzongikhulumela imbudane kanti. Ngijahile mina. Bengisacela ukuhamba webhuti. Awume kancane kaMacingwane, awume kancane. Buka phela kaMacingwane. Njengoba uthi mkhulu udaba lami nawe, singabuye silukhone olunye ilanga. Engikucela kuwena ukuthi wazi ukuthi kodwa ngabe uwele emthonjeni wentokozo uma ngabe uwele emagcekeni akho phakathi wayo, sengisho kokhondlo phela. Angiqondile ukukubambezela nkosazana. Engingakusho nje kuwe njengamanje ukuthi lolu daba awuhambe uyolala phekwalo. Mase ngibuya ubusungazisa ukuthi uyakuthemba yini lokho engikushoyo. Hayi kanti cha-ke kodwa abantu akukho daba engizolala phekwalo la. Kunomuntu engivele ngithandana naye kumanje. Futhi ave ebusa-ke enhliziyweni yami. Usuyongixolela mfowethu. Kanti ucela ungidedeleke ngiqhubeke nendlela yami, ngihambe nekhaya. Sengiwahambile amagumbi ambalwa kuleli likaMthaniya elimagada ahlabayo. Ngahlangana nezinhlobo ngezinhlobo zabantu ngokuhlukahlukana kwabo, bebahle ngendlela eyahlukile. Kodwa eyami inhliziyo ingiholela kuwena mama. Ngiqala ngawe ukuhlangana nomuntu ophimbo lakhe lifanisa nesweshe samalahle eziko elibaselwe ngamalongo. Ukuthi uma ngabe ekhuluma noma ngathi ukhuluma into engingahambisani nayo, kodwa ngiyaye ngizwe igazi lami lifudumala, kube sengathi ngithamela isicelo selanga lasebusika. Angisayiphathi-ke imizwa yami, ivele ibophele iy'nkabi ejokeni lesoka. Maqede iqhumisa ufosi, kulimeke isivande sothando ngegama lakho. Ngiyazi ukuthi akufanele wethembe umuntu ozokhuluma la magama engiwasho kuwe njengamanje. Kodwa engikwaziyo ukuthi kuyohlezi kufundeka kumuntu oze ngamagama eqiniso kuwe. Ngiyabonga ukuzwa ukuthi lami iphimbo lalinonisa inhliziyo yakho. Kodwa-ke ngiyacela la mazwi akho. Ngicela uwagcinele abanye, uwasho kwabanye. Ungazami futhi ukungiguqula kulo mqondo engikuwo njengamanje. Cha mina ngiyabonga. Ngiyakuzwa. Nozipho. Nyanda yemkhonto. Ngiyacela mama. Ngiyacela Themba lami. Usuzongidina-ke manje Ndumiso. Ngithe ngifuna ukuhamba. Nozipho. Abasendulo kuphela babe negunya noma nelungelo lokuqhakambisa isimilo nala khona okuphimisa nemlomo ngomlomo ukuphikisana nemizwa yakho. Ake ngibuze nkosazana. Kuyasinda yini ukuvumela inhliziyo yakho ishaye kanye neyami? Akunanhliziyo yashala kanjani njani. Ngishilo ngathi ukhona engithandana naye. Ngakho-ke khohlwa mina. Cha, khona uyafisa ukukhuluma nami kodwa uyahluleka ukungiphendula. Asiyiyekeke leyo. Phela isiZulu siyasho sithi oseyishayile akakayosi, kanti noseyosile akakayidli. Kanti oseyidlile-ke yena udle icala. Nkosazana, ngizongena kuzobonakala ukuthi leli bhulwe liyangilingana yini noma cha. Kodwa engifisa ukuthi ukwazi nkosazana ukuthi wena uyizibulo labo bonke abayovela ngami kulo mhlaba. Uyisizathu segama lethu ubuhle kweyami inhliziyo. Ngicela ukukubamba ngesandla, isigxume lesi siziba sothando. Sijulile-ke nokho. Akukho namunye ofike ekujuleni kwaso. Ngifisa ukuthi uma sesikhulile ngikucwale inhloko, ngingenise esibayeni kwethu, ngikuxhawulise kokhondlo, oqwaba, ophakathwayo. Ube yisibuko sami engiyoyibuka kuso onke amaphutha ami maqede ngiwalungise. Ube yidwala lami engiyokwakha kulo umuzi wakwethu. Muzi lowo oyoba u-amen emakhehleni nasezalukazini ezingikhulisile. Ngiyimisele ngokuthi ngikuhloniphe ngalo wami umzimba, ngikuthande ngenhliziyo yami yonke. Awu bakithi, hleka phela themba lami. Hayi, ngiyakuzwa wena Misi. Kodwa angazi-ke ngiphawule ngithini njengamanje. Cela usase ungidedela ngekhaya. Okay. Ngicela ungithwese ibhakede. Ngiyabonga. Hambe kahle. Uhambe kahle nawe. Oh, usuze wabuya mfoka baba. Awuhlaliseki lezi insuku, kwenzakalani ngawe mnewethu? Hey mnewethu, kunentokazi lapha esasifunda nayo amabanga phansi. UNozipho Mchunu. Lokhu yagcina nalapho naye. Uthe kuqala leli viki ngabe sengiyambona-ke. Emva kokuthi ngimbonile mfoka baba, inhliziyo yami ayideli ukuthi ibe seduze naye. Hayi yona inhle le ntokazi futhi iyisiphalaphala. Kanti-ke mathi uthola yona abe uthola umuntu wangempela. Kanti-ke futhi ikhona la emakhaya. Hayi phuma phumi kubi ihlalela kubo ngeke ngibonele kuwo. Manje thini iyakuchitha le ntokazi? Mfoka baba, bengilokhu ngiya nje emfuleni ukuze ngizokwazi ukuyibona le ntokazi ukuze ngizogculiseka nasemoyeni. Bengakaze ngakhuluma nayo. Okuthe namhlanje-ke ngabona ukuthi angithathe isibindi, ngiqunge isibindi kube ukuthi ngiyayikhulumisa. Ngiyazise ngemizwa enginayo ngayo. Manje awusho-ke mfowethu Ndumiso kuhambe kanjani? Phela la ekhaya kokhondla kaze laba khona ivaka. Sengabe nje lokho kuqala ngathi thina sizukulwane samanje. Inkulumo ayibanga zimbi kangako mfoka baba Siphakeme. Sekuyikho nje ukuthi le ntombi ingiqinisele ikhanda ngokuthi khona umlisa vele sivele sithandana naye. Kodwa-ke ngithe sengihlukana nayo ngahlukana nayo sengibona ukuthi kahle kahle yona ithathekile ngaleli jongo lakaqwabe eliyimina. Engakutshela khona mina mfowethu ukuthi intombi ithathwe esokeni, wena nje phikelela khona. Kanti-ke futhi akukho soka ladla kahle imbangi ikhala. Yabona nje engingakutshela khona mina mfoka baba, le ntokazi iyogcinela kulawa amagceka la ekhaya. Ingeyami le ntombi, akugeji. Nakho-ke mfoka baba, lokho kuzokuthemba udiyaka lami ule jongo lakwenu. Hhayi, yazi awuthi ngingene la ngaphakathi. Hhayi, Ngiphuze namanzi. Dadewethu, uzomtshela nje kodwa ukuthi yini le ncumisa kangaka? Phela ngikubona nje lokhu ubuya emfuleni nje, hhayi uncuma wena. Hawu, kanti akulutho-ke yazi. Akusinto etheni. Ayikho-ke leyo nto. Dadewethu, namuhla bengivinjezelwe uNdumiso, nokaqwaba. Wabeka amagama amabili amathathu ucela uthando. Ngichazele indlela angithanda ngayo, nanokuthi ufuna ngiyovuse umuzi wakubo. Khulumile nje kuningi. Bungezwe bekhuluma kamnandi kanjani. Yokube wakhetha amagama uma ekhuluma nami. Cha inesisoka leya nsizwa. Awumeke, ungangitsheli ukuthi umnikile ucu. Nakhu phela usulokhu umoyizelile, kusho ukuthi uchazekile lo mfana. Angikwazanga ngoba ngimnike ucu. Ngoba kukhona umlisa engivele ngithandana naye. Sobuka kanjani nje senginamasoka amabili? Kodwa khona inhliziyo ithathekile leya mlisa kaqabi. Tshela mina-ke wena uZipho. Uzoyenza njani wena indaba lo mfana waqaba? Akuyena wonke umfana oshela aqonywe. Kusho ukuthi usewulala ngenxa. Hayi, ngiyakuzwa. Kodwa angiboni ukuthi angalunga uma wenza kanjalo, ngoba lokho kuzoyilimaza nayo inhliziyo yakho. Lashisa sengicikwe nala manzi nje amnyama. Hayibo, akusenani yodwa phela ngisomisela. Vele kuba okudla nje bengeke ize iqale. Nangoke lo mfana kwaqala uze kungacabanga. Hayi, uzothini namhlanje? Ngaze ngadelela wena. Kamacingwane, namhlanje anginacala ngoba nesiZulu siyasho phela sithi iy'ntaba ay'hlangani kodwa abantu bayahlangana. Gcine lihle, uyaphila kodwa? Ngiyaphila wendumisi, unjani wena? Hhayi, okwami ukuphila ngikuthola ekuphileni kwakho. Ngaphambi kokuba nje ungigwebe ngokuthi ngaze kanjani ukuthi ngizokuthola la, kuyaye kuthiwe phela la kukhona khona uthando nendlela ikhona. Nami lokho sengikwenza ngokudansela lo mculo ohlatshelelwa inhliziyo yami ngokuphindaphinda igama lakho. Indlela owenza ngayo nendlela nje oyiphethe ngayo seyikwenze wagxila lapha enhliziyweni yami. Hayi, ngiyakuzwa okushoyo. Ngebhadi-ke anginaso isikhathi. Sengishiyile nobe ngihamba naye. Sacela ukuhamba. Mina ngafundisa ukuthi okushiya kulenga inyama yomqweba kuphela. Yingakho-ke ngilapha nanamhlanje ukuzohlolisisa ukuthi le mbewu engangitshalile la kuwena iyamukeleka yini. Hawu, yazi ungiqeda amagama. Hawu, aseqedwa yini-ke amagama ntokazi? Ngoba phela nami lokho engikukhulumayo akukhona ukuthi ngakuyela esikoleni. Ngikho esihlahleni senhliziyo yami lesi sithelo isisoka sothando lweqiniso. Kodwa ngempela uthi ngithini uma usungixina kangaka? Angingaxini phela nkosazana. Phela vele-ke abanye abantu bayaye bedinga isikhathi sokuthi bekuyithise konke asebekuzwile. Ngithi angikuphi isikhathi sokuthi ukucabangisise kahle osukuzwile. Macingwane, usuyahamba kahle. Bye bye Ndumiso. Uhambe kahle. Uhambe kahle. Usheshe wabuya yazi bengingakulindele. Bengithi ngisazohlala nje ngibulile. Bese ngizohlala nje ngiyathandana nani mina Ndumiso. Kodwa engikwaziyo ntombi ukuthi uzomqoma lo mfana, ngiyakwazi lokho. Awugcine similo kabi mina. Ngeke ngithandane nabafana ababili ngesikhathi esisodwa. Kobonakale. Yabo mfo kababa, leya ntokazi ngoba ngisho nje mina izogcinela la emagcekeni ala ekhaya. Yabo mhla ngiphinda ngiyibona noma mhla ngiphinda ngidibana nayo ngizolishaya ikhanda. Leya ntokazi bengithi mangikhuluma nayo ilokhu imamatheke njalo. Bengibona ukuthi iyangithanda. Sekuyikho nje ukuthi angazi ukuthi kushodaphi kwalapho ukuze ngiqome. Kodwa nje engingaqinisekisa mina ukuthi mhla ngiphinda ngidibana nayo ngizolishaya ikhanda. Hayi mfo kababa, ngiyakuzwa. Ngifisela inhlahla nje. Ngathi ngiyabuka lesa siphalaphala sesiphithizela la ekhaya. Usutata emafutheni. Hawu, wasujula kangaka manje mfo kababa. Usuze wafika nakuleli lokuqhethisa. Kodwa futhi intombi ayikavumi ukuthandana nami. Bangathiwa le ntombi igcina ingasangiqomanga sizokwenza njani? Hayi ngizwile mina mfo kababa ukuthi intombi ichazekile. Thina nje kumele sihlale sinethemba lokuthi izinto zizohamba kahle. Izawuqoma le ntombi mfo wami. Hayi, uma usho kanjalo asithembe. Awu, ngithokozise inhliziyo yami. Sawubona mama. Awu Ndumiso, kanye amashinga. Awusho ngempela ngempela. Yini lekuchaza ngami nje? Singaka intombi endaweni? Awu mama. Usho ngoba ungaboni kodwa ukuthi ufanisa nezihlabathi zolwandle. Uyimbali eqhakaza ubusika nehlobo. Uphuma la ngasikothe. Ushaya ngefiga omnyovu. Akwatatali. Ngingakubala nje kube kuningi. Yazi phela ukusa kwanamhlanje ngilale ngikhulekela uthando lweqiniso. Kanti konke lokho kuzofezeka. uNkulunkulu uzovela ngethi fu ngethemba lamaphupho ami. Uma ngabe ngeke nginele ngokuthola wena, lokho kuyobe kukubeka ngokusobala ukuthi cha, ngiyobe ngingadalelene nothando. Wo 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 wo. Ubambe lapho mfowethu. Yabona ukuphinda-phinda nento eyodwa angiphiwanga sidalo. Ngicela ungidedele futhi ngihambe mina njengamanje. Macingwane, Nyanda yemkhonto. Ngiyalazi iphutha lami. Ngicela ukuthi ngingakubambezeli, ungaze ungafiki ngesikhathi la uphuthuma khona. Kuhle ke ngisho kanjalo. Vele nami bese ngihamba. Usale ke. Nyanda yemkhonto. Kuyaye kuthiwe ukonakala kobisi ukulunga kwamasi. Yabona njengoba sekukanjena-ke Dali, sesingavele sithi nje sithe ngapha ngasemhosheni sike siyobiza abadlwane bakithi. Hawu, kanjalo nje. Kanti-ke cha, khululeka. Kuzoba sekuvumeni kwakho phela Dali. Ngingaba nalo mina icebo, kodwa uma ngingavumanga wena njengethemba lami, igugu lami, umthombo wami wokuphuza ngingaphinde ngonywe, ngeke kwenzeke. Hayi, khululeka. Ngelinye ilanga ngidala. Ayi wena mani, suka. Ayi ayi namhlanje futhi angibonani ukuthi izoyenzeka mina into yakho. Ungikhonzele kuleyo nhliziyo yakho ebaleka nothando lwami. Ah, uyajabula. Hamba. Hayi. Kanjani-ke manje sekufe ba yini wamuncu nje? Ngimoshile dadewethu. Yini kwenzakaleni? Uma ungasho manje ukuthi ngizowazi kanjani? Ngibiza uNdumiso ngodali. Empeleni bengamele azi ukuthi ngizizwa kanjani ngaye. Buka manje usezohlala ethembeni lokuthi uyazi vele ngizomqoma. Tshela mina-ke, yini ungavele umqome lo mfana bese ehamba uyokwalomandla ngoba vele ngiyabona ukuthi awumthanda le ndlela othanda ngayo uNdumiso. Ngiyafisa ngabe kulula kanjalo mntakamama. Ish, angisamthandi vele mina uMandla. Ngamqoma ngingamazi ukuthi uwumuntu okanjani, ngangazi ukuthi uyileya nhlobo kapendi. Inkinga yami ngizofike ngithini kuye, ngizomala ngithini? Ngiyabona, ngiyakuzwa masho njalo futhi ngiyazwelana nawe. Tshela mina-ke, inhliziyo yakho iyocindezelana uMandla kuze kube nini? Yini ungavele umqome uNdumiso ngoba ngiyabona ukuthi inhliziyo yakho ifuna yena? Da mama, angazi. Ngaze ngazenza, ngaqoma umuntu ngingazi ukuthi uyinhloboni kapende ngempela. Ngangitsho ukuthi anganginakekela mina. Buka manje angijabule nje sidalo. Akanalo uthando uMandla. Eish, ngiyakuzwa dadewethu. Ake ngiyachitha amanzi. Ngiyabonga ngangena indlela. Mana uqale phansi uchazele imputane oza naye angizwa nje mina. Siphakeme mfoka baba. UNozipho uthuke sengibiza ngodala. Emva kwalapho wavelwa baleka. Ngadideka ukuthi sekwenzakalani. Manje mawubuka yini edala ukuthi lengane ihluleke ukumelana namagama emva kokubiza ngodala? Engikucabangayo yikho ukuthi umane wangiqoma noma umane wakhombisa ukuthi uyangithanda kodwa isikhathi akayesibekile ukuthi uzongiqoma ngaso singakafiki. Kodwa phela nami ngiyayicabangela ngazi sengijabulela khona nje ukuthi sekuvelile ukuthi uyangithanda. Kodwa mina into engiyibukayo mfowethu Ndumiso ukuthi kusazomele usebenze kanzima ukuze uwine le ngane ngokusemthethweni. Ntokazi. Wazwa isilingo mfana. Uzothini ke kimi namhlanje? Sengishoda ngokuzwa kuyona intokazi ukuthi ngabe imuphi lo musho okanye leli hubo kumele ngiyihubele lona ukuze ikholelwe yile ngoma yami yothando ehubwa inhliziyo yami ngegama layo. Sekumele utshelwe yimi ukuthi kumele uthini kimi. Wakhisha umnqantulo kodwa nomfana kwaqala. Hawu, nkosazana. Ngithe umnqantulo wakhishwa na? Bengicela ungiphe indlebe kulo mzuzwana ngidlulise nawo umlayezo. Empeleni sengiyisithunywa senhliziyo yami. Esingihlupha mihla namalanga ingibuza ngawe. Ubusuku sebuyafana nemini. Ngoba sekuze kuyasa into engingawayizona. Kusuke kungasiyo inhloso yami, kodwa kusuke kuyingqubuzana kwembono phakathi kwengqondo yami nenhliziyo, ngoba iyona engumahluleli. Selungile kaningi uthando ngaphambilini. Ingqondo ayilithembi uthando, kepha inhliziyo iyafisa ukuthanda umuntu. Ngingeke ngalisebenzisa igama elithi ngiyakuthanda, ngoba lelo gama sekuyigama elisetshenziswa uwona wonke umuntu ngenhloso yokuthi befeze iy'nkanuko zabo. Ebese bagiliwe besala bekhihle sikanandi, sengisho phela indlovukazi yamaZulu uMakaShaka. Ngixolise ngokuthemeleza. Ake ngingene odabeni. Yazi abantu ababazi ubuhle belanga eliphuma ey'ntabeni zasempumalanga kanye nokukhazimula kwey'nkanyezi esibhakabhakeni. Bakhulunyiswa ukungabazi ubuhle bakho obuthakasela emisebe yelanga mihla namalanga. Okwembali iqhakaza, ubuhle bakho bungikhanga ngile kude, buthi angisondele eduze kwakho. Ngithi ngiyazama ukukhuluma, ngiphelelwa ngamazwi. Ngize ngifise sengabe inhliziyo inawo umlomo ukuthi ikwazi ukuyikhulumela, igonyuluke konke ekuzwayo ngaphakathi ngawe. Sesibaningi siza lapha kuwe sizokhuluma amagama afanayo, kodwa umehluko uba sekutheni ubani oze kuwe namagama eqiniso. Ngingeke ngithinike, ngoba neZulu siyasho sithi akukho sokwalingena sici. Nami ngisengaba nawo awami amaphutha. Yize ngokomcebo ngiyimpofu umntana womuntu, kodwa ngokwenhliziyo ngiyisiqumama, ngicebe ngothando leqiniso enginalo ngawe. Uthando enginalo ngawe nkosazana, ngingalifanisa namanzi empophoma, wona ehla mihla namalanga, alinamkhawulo. Ngingeke ngayibeka ngembaba eyokuphetha ukuzoxoxela ngalolu thando oluhlabelela inhliziyo yami ngobuhle bakho. Nkosazana, sengiphelele ngamagama. Noma bengazi ukuthi kuyobe kufika isikhathi la sekungekho engingakusho. Kuyobe kufika isikhathi la sengisho khona ukuthi sekuphele khona engizokusho kuwe. Nkosazana, angisazi ukuthi ngithini. Kahle kahle, ebengizokucela kuwena sengikucelile. Ukuma endleleni yenjabulo yomzimba wakho, lokho kuzoyidina inhliziyo maqede imelwe yigazi, umphefumulo bese uqhelelana nenyama. Kepha ukunikeza inhliziyo yakho okulangazelela imizwa yakho, nginesiqiniseko sokuthi lokho kuyokufaka inoni kwasemzimbeni wakho. Angisezwa-ke manje, uthini? Kufanele ungangizwa nkosazana, ngoba into esengiyibonayo la kuwena, yonke into engiyishoyo uzama ukumelana nayo, uphikisane nayo, kodwa ububona ukuthi uvumela inhliziyo yakho ishaye kanye neyami, lokho kuzokunika injabulo yaphakade. Usale kahle nkosazana, ngiyathemba ukuthi okukufanele uyokubona kungasekho eduze kwakho. Akuvamisileke nokho ukuthi umuntu abone into emlungele isasemehlweni akhe, kodwa kuvamise ukuthi uyibone seyibuqamama nawe ukuthi cha, leya nto leya ibikufanele nkosazana. Hambe kahle Ndumiso, okokuqala. Hawe, kodwa bengiyenzani? Wahamba ngempela. Mina bengingaqondile ukuthi angahamba. Bengifuna ukuthi aqinise amagama nje bese ngiyavuma ngimqonde. Mhlawumbe ngeke aphinde abuye. Sengishele isikhathi eside ngilokhu ngingavumi. Kodwa-ke ngizoyenza njani? Bengingaqondanga ukumxosha mina. Njengamanje nje ngeke asakholelwa yimina, ngeke aseze ukuzongishela, sengimqhapheze kakhulu. Uzobuya isithemba sakhe, uzobuya futhi ngiyathi ngiyakuthembisa ukuthi uzobuya. Uma engakwenzi lokho, kuzomele ukuthi umnikeze iy'mpawu zokuthi angaqhubeka futhi abuye azokushela. Mhlawumbe useyangizonda nje manje. Ungacabangi kanjalo, uzobuya ngiyafunga. Futhi uma engabuyi, kuzomele wenze iy'mpawu zokuthi aze abone ukuthi uzomqoma. Ake ngibuze-ke Nozipho, ugcina ungangitshelanga. Uzokwenza njani ngalo mdlwembe wesoka lakho Mandla uma usuqoma uNdumiso? Angazi mntakamama, angazi ngempela. Kodwa engikwaziyo mina ukuthi la khona khona uthando ngendlela ikhona, bese sobona siyigcina saphi indaba yakho. Xolisa ukuthi ngilokhu ngishonisele ngale uma ukhuluma nami mayelana nothando. Empeleni uthando lwakho lwakheka ngesikhathi uqala ukukhuluma nami. Ngachazwa indlela owawukhuluma ngayo nami. Ukhetha amagama uma ukhuluma nami. Kanti futhi ngiyalubona-ke nothando emehlweni akho lolu okhuluma ngalo. Ngithathe isinqumo sokuthi mina nawe sibe yithandana. Usungangibiza ngesithando sakho. Ngiphinde ngikubongeleke nokuthi uzuze inhliziyo yami. Awusukani madoda. Ngiyabonga. Nyanda Mkhonto. Waze wayithokozisa inhliziyo yami. Ngiyabonga. Engingakusho nje kuwena ngeke uze uyisole ngesinqumo sakho sanamuhla. Ngiyacela simo senhliziyo yami. Ungangiphoxi. Khululeka kaMacingwane. Ngeke ngize ngikuphoxe. Awubakithi sithando sami. Awusondele phela ngikubambe ngesibhamu sonwabo. Awusondela phela dala. Dumiso! Hayibo. Yini? Kwenza njani? Ngathi khona ngimemezana. Hayi. Asiyeke. Awuthi isibhamu sonwabo dala. Dumiso! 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 Usuyaphupha nje mina wenze njani? Wavuka usubhudazela wenze njani? Hey bafo. Angiphoxekanga kanje ngiyobona uNozipho emini. Ugcine sethi angihambe. Lapha akasibeki kwazathu esenza ukuthi mina naye singakwazi ukuthandana. Ngoba ngilele nje la, ngiphupha uyangiqoma. Ngiphaphama ngiphaphamiswa uwe njengamanje sengizombamba ngesibhamu sonwabo mnewethu. Hayi, engingakusho nje wena bafo, amaphupho amanje asuke ebika into engahle yenzeke esikhathini esizayo. Wena-ke nje ungalilahli ithawula. Nanamhlanje ungahamba uyizama nje ukuyibona le ngane ubone ukuthi izothini. Hayi, mfoka baba. Uma ukhuluma kanjalo ngathi uyalibuyisa-ke ithemba kumina njengamanje. Ngoba abeseqala ukungilahlekela amathemba okubona lesiphalaphala phela sesiyintombi yami. Yazi phela ngovusa lapha ngoba mama bethi asiye la emasimini siyofuna somfunela umuthi. Khona umuthi afuna sombela wona lapha. Kodwa-ke wena ungabuya kule ngane-ke mina ngizoya ngedwa ehlathini. Hhayi, uma usho kanjalo akusiyo inkinga nakho lokho. Angihambe ngiyobheka le ngane ukuthi ngiyayithola yini. Hhayi, ngibheka futhi. Hhayi, akuqala mfethu. Hawu Ndumiso. Hawu, bakithi. Ngaze ngajabula ukukubona. Jabula mina bakithi mama. Ngaphambi kokuba ngichithe isikhathi, ngithatha isinqumo sokuthi ngikwenze ube isithando sakho. Nami ngibe isithando sa. Kwenza njani manje? Udlalani la? Wena uhlanganisana nentombi yami. Ngiyakutshela ukuthi intombi yami le phinde ngikubone eduze kwakho yezwa. Ngiyokuqoma qatha emfaneni uhlahle ulale emfaneni yezwa. Wena Samsonani uyongichazela kahle. Usengidonsa phela kungimaza. Ndumiso. Ndumiso. Uyangilimaza. Ndumiso.